Izinkulungwane zamakholwa zingene emgwaqeni zimasha zilibangise ezindlini zombuso ePitoli. Zikhala ngokuthi iKhomishana yamalungelo amasiko, inkolo nolwimi iCRL izama ukulawula amabandla. Bathi-ke lokhu kulandela ukuthi usihlalo wayo uThoko Mkhwanazi Xaluva wazwakala ekhipha amagama achitha ubukhona benkolo yobuKristu. One of the things he said was that people who say they've heard from God must be taken to a psychiatric ward, to a mental hospital. Now you decide who belongs in the mental hospital. I obviously do not belong to a mental hospital. Lamakholwa asola uhulumeni ngokuzama ukulawula amabandla esebenzisa le khomishana. Athi-ke awakwazi ukwemukela lokho. Unbelievers in our God, they want to regulate us. Just imagine corruption wanting to regulate holiness. Mrs. Thoko Xaluva is an antichrist. I'm glad that pastors now are coming in. Athumele uhlu lwezikhalo ezindlini zombuso ePitoli efuna ukuthi akhonjwe indlela uMkhwanazi Xaluva. We refuse to be regulated. We can only be regulated by the word of God. None of you here is a criminal. We are all Christians. Anikeze uhulumeni amasonto amabili ukuthi aphendule kuhlu lwezikhalo.